kakhulu sonke sonke singezinyawo Ngixola bazama khona ukugula kodwa ungaguli siyacela nje usukume ngezinyawo ngizontshetha isizathu siphi amen ngiyakhoza isizathu sonke ungasumanga isifayo baba siyabonga izwi lakho engaphezulu kwonke into uNkulunkulu omkhulu nakho konke dala izwi dala umhlaba konke kuvele ngawe ngale kwakho kuvela ngalutho kukho konke okuvelileyo thatha abantu uNkulunkulu ogcwele isayitsheni senkosi usisa abazalwane bonke abakhona kule ndaba nakule ndawo uJesu Kristu enkosi amen sinahlala phansi siyakuvela abazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu eSazaretha oqala nje siyabekela ifamily ekuyibona singabo la ifamily kaNdlovu solabo baba bakhona omama omalume intombi zakhona sisi bakhona gogo bakhona umkhulu bakhona wonke umuntu nje wakaNdlovu ma relatives bakhona siyambingelela nonke egameni lenkosi uJesu Kristu amen Father that siyabela bonke baba bakhona babadala bakhona endaweni omama abadala futhi abakhona khona la endaweni osisi abadala ogogo omkhulu abafuthi abancane uJesu Kristu haleluya Father that spirit bazali sibingelele nje abasiza lapha abadlala nathi besiculela abenzele inkonzo yagcina impumelelo ukukhona kwabo amen siphile bazasibonga futhi nakumama Mlambo ukusidecoratela yonke indlela decorate ngayo bazalwane wenza kube kuhle haleluya decorate umngcwabo kuphela noma kuthiwa iphathi noma kuthiwa ninani niyenzayo noma kuthiwa umemulo please bazalwane umuntu owenza kahle kanje anoyithatha inamba yakhe ukhona lapha phambili ithi nje mamlapho bakubone sisi haleluya asimshaya bazalwane izandla zaJesu kuhle kakhulu bazalwane ukuxhasa especially abantu abamnyama haleluya kwenza ukuthi business yabo idludlubale so please siyanakekela nje ukuthi please nimxhase not emngcwabeni noma kuthiwa iphathi engane whatever ama-plans akhe are reasonable akabizi bazalwane uya understand umnandi kakhulu umzalwane haleluya so yonke into yakho yenza ngokukholwa amen sesongena nje bazalwane ezweni lenkosi amen ngomngcwabo bamfethu uNomo haleluya igama lami aqale ngalo ngenkosi emphile Charles Mzobe thina abantu abazalwa ngo-1984 1982 83 enhlobo ye-1980 nabanye bo-70s ngiyangale sinamagama awu-2 amen kusube negama lesizulu kusuba negama lesingisi amen because siyazalwa ngesikhathi se-apartheid so bekuphoqa ukuthi libe khona lesingisi ukuze noma kuthiwa uBhunu noma kuthiwa India noma uba esikoleni akwazi ukubiza igama lakho ungabe nje umzwalifana kuphela kusale kanjalo wenza uthisha esikoleni edideke libe khona lesingisi so elamini lesingisi uCharles amen ngiyakholwa bazalwane ngiyamthanda uNkulunkulu and ngihlala e100s haleluya 100s ikhona la number 2 manje Coffee Road iqashile khona kuseko kwami haleluya umuzi wamnyeni banamje imizi khona imizi yakhona la haleluya so bafisa ukuqasha bafisa ukuba ngaba nenkosikazi nabantwana ngabo ukuthi ngeke ngikwazi ukwalela ku-1 room haleluya noma ku-2 room ngoba nginonkosikazi ney'ngane haleluya kwaphoqa ukuthi angifuna umuzi ophelele amen ngahlala khona-ke bazalwane kulowa muzi it's been years manje ngicabanga ukuthi it's more than 6 years amen so ngihleli lapha so kusengidala ngasendaweni haleluya kuyangiqualifyisa futhi ukuthi uma kuthiwa thola imixhaso ningikhumbule akwazi ukuba mdala endaweni uma kuthiwa imixhaso kuyacanga ukuthi ngizokwakha la angivakashile isikhathi ngifika la ngangize ngokuzoshumayela bese ngiyagoduka ngathi ngiyabona labona indawo uvula imunandi ngathi angisayindawo amen iy'ngane zami zokuthula ngiyitholele la nengane uNatasha ofunde ngibonise engangitholela khona la endaweni bese ngizoba noSamuel engithole khona la endaweni ezinye zengane zami ngithole before bangengane ezu7 masempileni haleluya so ithuba izalelwe la ehambanathi engane zasehambanathi
Amen. Bese kuzothi lezi ezo5 cha enyaka amasha yasentanzi yasestate sozizile ndawo ezingana. Hallelujah. Ngibless ngathi Bible kusiwe indoda omgodla wayo ogcona abantwana. Amen. Namanje unkosikazi imuzo ngathi akazizwa kahle ngiyabona ngasenyakeni 8. I'm blessed basa so ngishumaizo umuntu obusekile. Amen. Ngale kumshumayeli bazalwane nami unongi yamazi as a neighbor njengomakhelwane nobhuti wami so 5 ekhaya zalo baba mina omdala ngo1982 bese ngidlala umfowethu ka1984 bese ubumfowethu wesithathu ka1992 angababani babani because ngeke ngize ngibakhumbule kahle but they are younger than me. Hallelujah. Kakhulu nje kodwa sebawaqeda wonke umuntu usawuqeda umatric efamily yami. Amen. So among our brothers khona was 4 okade bhemi wonga bhemi insango enza zonke lezo zinto. So kwafika wazohlala namancane la bejolika la hlala khona eyobhema khona. I remember ke la ngathi no please ngiyacela mfethu ngicela nomfana nezobhema la ungamvumeli ungitshela ukuthi ade kufika umfana wakini ezothenga ezobhema because wasekhaya. Amen. Ngoba ngihlala endaweni wonke umuntu la endaweni ngafika ngazazisa ukuthi ngumfundisi. So noma yini azoyenza better ngisho ebhizi eshumayela uhlube ingane yakubo waya ngaqale ashumayele kubo qala manje ashumayela izingane sethu. So ngathi mfethu ngizoba sengcupheni abangamthanda kodwa bushumela uthando womuntu. Some people will love you, some people abanye nje abazi bakuzona ukuvela kuzona abakuzona ukuthi ugqoka kahle umuhle yabo ubumuhle futhi vele uzona. Ziningi nje kambe unemoto nomuzi omunye nje ungizona ukuthi uqasheleni Onomunye okwaba ngizona ukuthi ngathi ngiyathandaza ngaxoxa lento le ngafaka ilimi ukuthi ngizona baba wathi ilimi ezanje ngathi ngiyachaza hayi Bible hayi wathi usebenza uyaye ukuthandazwe ilimi yabona ukusakazana ngizondela ilimi. Amen. So nje umuntu nje bazana kukhona nje umuntu okhona ozazi kunabantu abakuthandayo kunabantu abangakufuni ungenza lokho ungenza kahle uzonda ngisho wenza kahle bakuzonde nje abantu awunyusele imike yami. Amen. Futhi akazi kwenza kahle bazokuthanda abantu thangeke uthi wenza kahle bakuzonde ukuthi wenza kahle bangakufuni awuhlezi uthandwa yebo bonke abantu. Amen. So it's something they offer me for in your heart. So ngicela umfethu no ngithi please ngiyacela umfowethu bezala ungamvumeli ezothenga bala ekhaya ngiyadayisa futhi ngidayisa kwami impela nama customer maningi nami ngiyabona ngicela ngasekhaya umcebe ukuze ngimshaya ngaso isikhathi wakade nje umnikele ngazi kumfundisa into lokumnikela ujabule ngoba khawusi rice aliki impupha yiko i-braai ayiko so better. Amen. By the grace of God wathi mina uzokhuluma nawe wambiza wahlala naye wakhuluma naye ukuthi siyaphela kusunu ngizama uveze he was kind somehow waxoxa naye ngathi ufasa khange ngiyamthatha manje ngamise Clemo ngiyathatha ngasabhemi lezi zinto uthe sesena 2 months engabhemi. So I don't know, I'm trusting God ngithi amandla kaJesu I don't even know qinise nomqondo asasi kodwa nje okuhle ukuthi siyamthemba uNkulunkulu ezidongo nina lelo themba. Kune verse angishomayeli ngabikela ngibusisa nje ngiyacela sifunde nje la Matthew chapter number 6 verse number 12 angishumayeli ngalo ngiyacela nje ukulisho nje ngidlula before just straight to the word of God. Amen. Kade sikhona ke la ekhaya sezwa thina Sunday ngesonto saya kuboka no safike sakhonza sathandaza. Hallelujah. Ever since until today bese ke sikhona sikazi singabi khona despite ukuthi no bengakhonzi nathi. Amen. God did not see khona is because we are neighbors. Singomakhelwane. Bese phok nawe nje noma kuthiwa khona ngomncwaba for free. Labi ngishayisa ngomncwatsho ngemali. Yonke indima keyboard players, keyboardist, system bifika yabo nje mina yambuza nje kuhle ukuthi ukubona isystem yonke lento it's for free. So bushanele ungibize ngingcwabe. Ngesizotha mahala. Isizathu ngingcwabe mahala ukuthi angazi ukuthi uyakuphi mhlawumbe ezulu mhlawumbe esikhopweni. Ngenze ukufika ngishumayela iqiniso kwabaphilayo ngoba angikwazi ukusiza usuze washona.
Because iBhayibheli lithi akukho ukuphenduka ngale kwethu. So njalo masimile sisiza abaphilayo ngoba sezohamba ngesamanzela lutho. Onke umuntu une-choice when he or she still alive to make a decision enze isinqumo. It's either uyamukela uJesu abe inkosi nomsindisi or akamamukeli at all, but the choice is yours. Umusaphila akho nkolo ekhona engakusiza uzuze wahamba. uJesu sinake ukufunda incwadi kaJohane 14 verse number 1 2 3 lapho number 5 uthi mina ngindlela neqiniso nokuphila akekho oyakubaba ngaphandle kwami. In English, I am the way, the truth, and the life. No one will go to the Father except through me. I am the resurrection. Wafa kodwa ngosuku lwesithathu wavuka. Iziphepho lwabonakala enyuka. Iziphepho lwabenyuka amadoda asagalile amgqolozela. Isikwehla ingelosi yathi ngendlela enyuka ngayo kanjalo uyakwehla ngayo. The reason we follow Jesus is because wafa wavuka. Sinethemba udo sinkonza ngoba wafa wavuka. Nathi noma ngafile ukufa kodwa uma sikholwa uye nathi sovuka. That is the reason it's called. That is wonke umuntu esidisile akasumane ngenyawo. Bonke bezela phambili one by one. Bonke basikumnandi lokukholwa ongathi yesikumnandi ngamtshela mina kumfrisi kunamnandi. Yakho noyedwa ngathi umnandi. Akekho. Kodwa sikwenzisa ukuthi we have no choice. It's not choice. Jesu wasifela. Hayi into esingayenza, Jesu wasifela. Fine njengemphongolo edonswayo yokhamanzi ngenkani bathi isikhathi ilokhu idonsiwe because we need water. Njalo ke nathi sisindiswe esikholwayo sidonsiwe noma kunzima kodwa silokhu esilandelile, we have no choice but to follow Jesus. Despite what you feel, we have no choice. Mangithatha uJesu, I was still very young. Ngangifunda ukuphuma ngosuku okunyaka wokuqala ngiqedile esikoleni. I usually used to speak to my friends ngithi bangani bami ngoba sengamukela uthi ngoba sengiqedile bafethu ukufunda ngifuna ukuba nemoto. Uma senginemoto bese ngiba nayintombi. Sibeningi ngifake emotini yami. Amen. Ngishintshe njengamasokisi. Ngoba nginemoto futhi nginemali. Not knowing that those cards engisho khona njalo kuzovela uJesu afike kuphela. Those cards ngakade ayikho inhlobo batshwala ngazi ngayiphuzi. Akukho utshwala ngazi ngiphuze. Utshwala ngazi ngiphuze iloko busha. Bamanje. About brutal fruits, I don't even know these things. These things are new. Thina sabantu bo KWV. Sabantu bo Jack Daniel. Hayi badoda ngafisha into esimnandi. Thina sabantu entitled. Kama shanda, thina ukhoshana makhulu abaha. Thina sahokhona, sabantu becastle khona abashama. Sabantu bephethe ukama hola maho. Sama hoko abiyasuma, sabantu bephethe mukama ha. Sabantu sminofu. But you must feel just sashes in your seat. But you must feel just sabagi minof. That was minof in Jesus. Sabantu just Panama. Sabantu minof Salapad. We must feel just Abraham Devas and Salamela. Satima Devas and Jesus. Sabantu just Panama. Sabantu Devas and Salamela. So the single so she's nothing. Sashizo zimnandi ngenxa kaJesu. Ngiyabona usibuka abantu bathi waxashwe kanjani njengami. So abaxashwe uxashwe ngasinengane ezo7. 7 ingane. Omama bahlwile.
kuthiwa emshadweni inomxhosa nomsuthi mina nengane ekhalada kusho ukuthi ngiqashulelwe hayi bazangithatha isinqumo akumnandi yonke lezi abafana la bekunaka mina ngesikhathi sami nangabhema ekhisi babhema kahle kuzoba ngishumayela kahle umngcwabo lomuntu mhlawumbe adingafemi mhlawumbe odayisa bengabili amen mina ngizama ngisindisa kwafika umuntu onjengoNomu thina ngesikhathi sethu babizwa ngokuthi omakhwiri amen umakhwiri umuntu uyena udayisayo anginazi igama la manje mhlawumbe sisho sami sidala imesheni lo dayisela abantu endaweni ukuthi bonke babheme yodwa mina ngizwane ngisindiswa umakhwiri wami lo dayisela abantu njengoNomu wafika ekhaya wakhala athi khalelani ngoba sengisenziwe athi kodwa gane kodwa mfethu ushintshelani hawu mfethu ngithatha uJesu athi kodwa mfethu ushintshelani because ngibhema khona ekuseni ngibheme emini ngibheme ntambama before ngesikole ekuseni ngiqale ngibheme iphilisi iphilisi ethi uyiboss ngaqale ekuseni ngishaya bilatha bese ngihamba ngesikole bengibuya ngithe kwafu break ngiyaphuma kancane after school amen ngizwane futhi Jesu wakhala yena ethi ngisindiswe lana ebothi uzula kahle imali yangena emdayisweni ayikho indawo enemali njengaleya ndawo wakhala kodwa ukuthi ukhala ngesamsiza sengithola ukuphelele ngathola into enginika ukuthula ngihamba endaweni nginokuthula bakhala ngokufa nginokuthula bakhala ngezinto nginokuthula umoya wami unokuthula noma kuthula ngafika kodwa nginokuthula kuthi ngithi bonke abantu abanokuthula la abaphuma umuntu onokuthula it's someone othi noma ngafa manje I don't even care I know where I'm going ungathi ngokuthula ungazi yakhe awunakuthula bungazazi yakhe uzontanda emoyeni like everybody ntanda without Jesus yeah ngishigebe ayinakuthula kaze ngeke nokuthula ayinakuthula abadala banakuthula shofeba kanakuthula futhi kufeba unakuthula ngempela balendo osula songasona nganakuthula wona senkingene empi wonke umuntu owenza ngomtshontsha akanakuthula babuze bonke nabantu ngesikhathi sokuthi abantu ama-TV ayinqomo TV bafake nje ama-TV avala ngasebenza lethi phili umgqomo lapha anakuthula eyinkulu kodwa anakuthula abanye balanda amafoni amahle awasebenzi ukuthula kukho hey ma ngineningane ngayithola awuthi ngisho le ndaba semngcwabeni ngangayikhokhela ha yahlala ekhaya yavulela ekhaya kade ngikhohlwa ukukhokha angilandanga uma waba ngesicini ushumayela ngakhokheli ngoba nokholola ukhokha ingana uyikhokhela ngabona ukuthi ngeke ngabiza umndeni ngicela ukuzokhokha ngifuna ukuthula ngoba ukweleta so nani yonke engena uJesu anakho ukuthula bekushona ungazange uzomamukela uJesu abe inkonzo umsindisi la uyakhona uzothola ukufa ongaphakathi isikhalo sakho nathi umaye yaze ngazenza Tuyosha unaphakade ubusuku nemini uyakhaya ufisa ngakushintsha and there's nothing that you can do you are there in eternity unaphakade you better change babe usanazi isikhathi funda ivesi wathi ngifundele ivesi shumani ngalo sizothi kusumshona khona sephethe ivesi Matthew 6 verse 12 Ganzam lapha Matthew 6 noma sifuna ngesixhosa any language fundeka kanje usithathelela amacala ethu no Matthew 6 okay that's wrong Matthew 7 verse number 12 what is in English usafuna listen so whatever that you wish that others would do to you do also to them for this is the law and the prophet
Number 13. Enter by the narrow gate, for the gate is wide and the way is easy that lead to destruction. Those who enter by it are many. For the gate is narrow and the way is hard that lead to life, and those who find it are few. Zulu News. Verse number 12. Yebo. Ngakho-ke konke nokungakanani enifuna ukuba abantu bakwenze kini, kwenzeni kanjalo nakwabanye. uJesu lo efundisa konke emfisa abantu bakwenze kini, kwenzeni nakwabanye. Uma wenza kahle abantu nakwena bawukwenza kambi. Uma ubhizi wami uthuka abantu nakuwe uyothukeka. Uma ubhizi wenza kabi kubantu nakuwena kuyokwenzeka njengoba wenza kubantu. I'm helping you. ngokuba lokhu kungumthetho nabaprofethi. I love it. Enza kahle kubantu ukuze nakuwena kwenziwe kahle. Mhloniphe umuntu oqala nje ngishilo la maziso omunye umuntu. Kansiza somphaka. I won't preach anything more kuno because no is already perished. Asekho and usho kahle wathi usemshumayezile umuntu kuJesu. So why manje uqale phansi ngishobala ngodwa ngoba sengishumayeza umphakathi. Kuno semdlulile nje ngiqamba abanani ngabuthi hawu lokho ngeke niwasaphendela noma ngafuna ibhokisi. Ngathi futhi avukela ngabaleka yonke. So I won't even dare preaching to him, but I'm preaching to you. Enza kahle kumuntu. Ngisho umuntu udlana ngakho but please bafana enza kahle bingelela ibamuhle bani. Kunevesi lithi thanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena. Kunomuntu omkhulumele manje bekumama lo wale ngasemosheni. Uba umakhelwane. Awucabanga ukuba bengenzi kahle unulo mama bezothini. Kodwa lo mama uthe ungiyamazi bekumfana uhlonipha. Futhi baza musanda usenzile akuchaza ukuba isigebengu lobo esidakwa uthi chaza ungahloniphi. Akuchaza ukuthi dake wamboyisa phuza nje usiyeke phansi malokuphuka moyisi. Badeleni nje. Funa sik understand ngoba uyadaba. Asik understand uyaseyisi. Umuntu mazise nje. Umuntu especially umdala thina sikhule bana ngithi wa-82 August 22 ngekhathi zethu ukuthi uyobaba ongakuzala kuthi kwakuthuma uthumile ugijime uye lapho la uthunywe khona. Amen. Sometimes when la fela mathe phansi uyogijima uthi umuntu ongakuzala. Thina ngesikhathi esizalwe ngaso uma ugibele ebhasini kanti ebhasini ugibela kuyona kukhona umuntu omdala awuthi nami ngikhokhile busuku mahlala umuntu omdala. Because besifundisiwe ngethatha ukuthi mazisa umuntu yaziswa. Umuntu yaziswa wethu uyakholwa noma ukholwa, wethu usindisiwe noma usindisiwe, wethu ijazi agqokile noma ugqoka, wethu ufundile noma ufunda, futhi ufunde kakhulu uyafohloniphe khona kakhulu. Because that's what education, it's open your mind, ikuvula ingqondo. Ngeke uthi ufunde kakhulu uyisa kakhulu, it's wrong. Futhi usufunde kakhulu understand kahle ngoba omunye understand ufundile nje. Asiboni inhlonipho enkulu ufundile. Masizwe omunye umuntu. Ngisihamba la semavasi sendaweni enkulu, omunye bese udokotela, omunye bese uthisha, omunye bese uyosiphakamela ibhadi. Sasizwa ngayo somphakathi, uthisha ubila, uthisha kwakho esikoleni, hayi noma ikuphi. Ngoba uthisha ke nje embonisweni sifanele hlala nani ngakwenezo othongathi simbingelele, awusibingeleli ngani wena? Akabingelele phela uthisha uphethe ingane zethu. Umuntu oyi-authority uyena ofanele uhloniphe kakhulu. uJesu esimlandela wathi uNkulunkulu akusinto mbango, wathi uNkulunkulu wehla waba ngaphansi komuntu, wehla waba ngaphansi kwengelosi. Ithi iBhayibheli ukwehla kwakhe uNkulunkulu wamnika igama elingaphansi kwawo wonke amanye amagama ukuthi egameni likaJesu bese siyasiniswa. The reason being uNkulunkulu wamupha igama because Jesus went down washona phansi. If God can teach us as a community members to go to the lower level, siyabona nathi nokuthula ngoba siyakwazi ukushona phansi. Ngithi
abantu abayakufunda ngisho ukuthi ukuthi abantu abazokufunda kuhle kodwa ukufunda kwenza ukuthi usiphakamele. Bonke abaphethe ngisho amakhansela bonke bengababizi ithi amakhansela uzani nonke bafundiswe uzani ba leaders wonke umuntu ophezulu learn to go down. Futhi kufunde ukushona phansi noma uphezulu kodwa ukushona phansi kwenza ukuthi mzwana uvile ukushona phansi understand. Ngoba isikhathi uphezulu ufundile uhlala nabantu abaphansi. Kodwa once wayiphakamisa mzwana yaphansi uzophakama thina phansi wena lo ushawo ukuthi wathi uphezulu you did not teach yourself to go down. Shone buyi shone nyoko uzinsuku zakho zandezweni. Noma wakho wathi ukuthi phela thina sinabazali izolo ibhasiyazi sinabazali uqamba mama ungamnamzala sisazi umashubili. Alufundiswa esikoleni. Amen. Fundiswa akho umuntu ofundiswa abazali izolo ibhulethe la nasekhaya uyafunda yes kodwa ufunda kakhulu nabantu. Ingane nje ukukhula kwengane nje ino 80% of outside environment deleka because you don't teach nabangani everybody. Then umzali uthola isikhathi esincane futhi umzali isikhathi ingane uthola ntambama emini isukuhle lo thisha nabangani. But I'm helping you learn to go down, learn to respect people. Funda ukuhlonipha abantu. If usafunda ukuhlonipha abantu, I promise you guys. So umphathisa abantu nokuthula. Because ifundisa ukuhlonipha abantu. Nokwazisa abanye abantu. Amen. Ngisho nasa abafundisi. Abonje ngoba ngithi kulokuhlezi bathi umuntu nkosikazi uthi lokusha iminyaka yakho uthi wane ntimbani. Uthi lokusha uzwenza ungahloniphi. Muthi utshela abantu nezingane engaka. Ngithi yazi ngikutshela into ezokuthi unkosikazi. Uma ngithi ngo1982 ngisengithatha labo mama abaningi bangangizala. So nami ngisafunda bona angiyanga. Ngithe emnganeni bami nasengithola igift kuba umfundisi. Kodwa angiyanga. I can learn from them too. Uma ngitshela abantu ukuthi nezingane ezo7 because now I was fit like them. Ngithi yabo bengigcolile bengidakwa njengabantu bonke kodwa uNkulunkulu wangenzela umusa. So ukukholwa kuyibona ngithi umusa angibambi ngapha. Angibambi ukuthi ngumfundisi. Angiyiboni ngingcono kungasiyo umfundisi. Ngumfundisi ngenxa yomusa kaNkulunkulu. Awukwazi uzobe kuthiwa la ngumfundisi ulalile umfundisi uhleka abantu impilo baba basoyithetha ukuthi bathusa kulo usuwade etshela ukuthi udwebe. I-angel mina I'm not an angel, I'm a human being. Lapho ngathi ngisho wena umama ngibona ngisho ikhula ngishumeza namantombazane empopini wathi umfundisi wayeka amadoda abavesha abazokushaya. Thatha umama ngithi ngibachela kuJesu athi amadoda abawazi ubatshela kuJesu ozotsho washaya wayeka. Bathe manje yabo ngangisikiza ngathi ngashawa kagwala. Ngoba umama wabona ukuthi mina ngishithe empopini ngiyakhuluma nawe ayangilalela. Awangitshela namadoda. Mina ngithi ngizoshumela uJesu, bathola uJesu. Umama ubothi amadoda ngeke azayitshela. Futhi the worst part uhambe phakathi awugqokisa ukuthi ngoba ngibona ngigqokisa ukuthi ngoba ngihlonipha umngcwabo ngigqokela ijini yami mhlawumbe ngecosta yami mhlawumbe iskip futhi mina ngoba ngempanda ngihlezi ngigqoka isigqoko zidi icape noma isigqoko isisathi ngoba ngempanda ngeke ngambe ngiza abantu empanda ngathi ngiyahlanga ngoba ngibona ikhona ngiyithandi lapho kuya ngoba ngabe ngishaya ngwele right ngishaya straight but ngenxa yomusa ngishaya ngempanda so ngifaka isigqoko nekepisi. So indlela engigqoka ngayo ngaphandle ayingenzi ukuthi ubone umfundisi ngaphandle kungazi. Hlonipha uhlolo wesenzo sakho zandizwe. Full verse my friend. Verse 13. First number 13. Ngenani ngesango elincane. Ngenani ngesango elincane. Ngokuba isango libanzi. Ngokuba isango elibanzi isango Nendlela inkulu. Wait. La kuya ngokungena embusweni nokungena kuNkulunkulu. Kuya ngokungena there are two doors. There are two gates. A wide gate and a narrow gate. Igate encane nelikhulu. If you chaza lento then I will sit down. Amavesi engizowasha maningi I will just leave it because ukuze ngingachasuki. Two amagate ongena umuntu ofuna ezulwini. Funa bambe kahle awu2. Elincane nenjani? Lelikhulu. Thank you. Yes. Uthi uJesu ngiyangicela ningene. Ngoba uJesu ufisa bonke abantu basindiswe bafike kulazini iqiniso. Ufisa ningene to the kingdom kulombuso sekuwo wokukholwa.
wokuthula, wokufa uphinde uvuke uphinde ungaphakade. Amen. Kodwa inkinga yalo mbuso, igate lakhona lincane. It's a narrow gate. Gate encane. Akulula ukusindiswa. I said before ngiqala, bonke abasindiswa basuka ngenyawo bathi kumnandi, they will tell you never. Not at all. Kase kama ngaze ngitshela ngatshela ingane ingibuke phansi phezulu isho ungishanga ngempama uma wengane ngaze ngitshela ngathi ngijimuka rathi no blackbird. Yonke intombazane sana nami ngisaba ngoba biyazi kuyashaya. Kodwa tabheka mina uJesu, hayibo ingane yasangisabi ngibiza phezulu phansi isho ungishanga ngempama kodwa izoqhuma impela impama sengilo Jesu. Sijesi ngiyathithisa. Sefande ke engayami. Ngeke kuyishaya bese no Jesu ngiyashaya impama uso Jesu washaya impama. Uno Jesu uyabaleka. Awusilo ligwa. Wenzela uJesu kuyena. Amen. Umuntu uJesu ekuse uxolisa ngisho ngavayela uxolisa ngenxa kaJesu. Umuntu uJesu yathu wonke umuntu othukwayo kodwa uphinde kungamnanda awuthola uJesu wathola ujuice. Because umuntu uthola uJesu abantu bakubona njengento engasile. Bayi futhi lawo isiwa khona kakhulu isekhaya ehlomeni. Uqala nje bonke abantu bathanda uJesu kwavela indlela yakhona babaleka. Kwakumnandi twasuma nonke nensindiso baphambizana uma sekushiwa ukuthi umusu noJesu uyeka izinto. Ngiyasaphuza. Zoyisola. Babangane. Hayi wathi ngikwazi ukuthi ubeka idlozi. Akulawo umuntu ngedlozi. Kulabantu abaningi abaya kuJesu bemthanda bathi uthi idlozi ngithini lapha. Hayi ngibambe idlozi ngibambe noJesu kubambe ngoba. Ngoba ngane isango eliyakhona. Kodwa lakubhujiswe likhulu, webisango elikhulu lingenisa yonke into. Ngeke ngisho boyfriend. Ngeke ngisho nokuthakatha. Wena uthi nomthakatha. Umuntu umisana uphambizana nomuntu ethakatha. Ngakho abaningi abanjengoba abantu bazibanga bengazabe bangithola uJesu ngoba ukuthola uJesu it's very hard for izinto shiya abangani ubade umjinto endawo ushiya abangani amajinto akona njengenyoni Chris that line is about that I know mama is so that's what I'm going na Chris ama Heineken we weekend babuthi ubheke lenyoni baphatha ukula box bafaka ukula box emotweni nazi sinayo imoto ayifaka ukula box iphathe namabhayibheli nabaza aleke yakhe imoto iphathe ukula box uvula ukula box wezamanga because isango lakhona it's right bonke bagijimela kulo ukhoba nokusindiswa is not easy hard Dokana wenzeka uyoshiwa uba wengane mhlawumbe uzoyena yoniphendula ukuqala Baba Sibu I'm sorry I've received Christ I'm sorry Sorry Baba Sibu I'm sorry Ngiyasabona mhlawumbe Baba Sibu uyasebenza usebenzi wena Lengane kwena ithikithi lokwenza ikhaya. Lengane ithikithi kwena lokugqoka. Sure Baba Sibu come to Jesus it's hard. Ufuna la ngizokhuluma ushumela othi kulula ukutshela umfundisi osithetha ukwenzeni ngoba silahlekelwe izinto siyashiya. Kunzima. Ngisho ngaba angisho zanzo khonza lapha. No. Ufuna khonza lapha azifobe serious. Ngoba serious hamba khonza lapha esangweni elikhulu hamba uyodlala. Kodwa uma ushona usadlala guess what? Uzwaphi uyongena ekufeni ngaphakathi. Kungcono mina I said to myself I will never play church. I rather sit down give them the time of peace. When the time comes to sing this. Not even ngisonde. Ukusonde kungwenza uhambe uwesonde ububuke kodwa uzazi ukuthi awushintshana. Futhi uyazazi ukuthi you have no hope. No. You do have hope better. Uyazazi ukuthi you have nowhere to go.
uyendelwa play chat umphatha abantu bakwazi yourself. Ngathi yonke wenza ukuthi stop doing things for people, do it for yourself. It's all about you. Yabona umuntu manje uyedwa manje wonke amajida wekhona. Napho na hlalele kodwa kanje. No lala ngoxolo babrother. So when I say they are not here anymore. People leave you. Bazokushiya abantu. Labangani bakuthembela lokuphuza labo bazokushiya. Ngizomshonile ukuba nje ngoba umzobe mina la phambili empandla yami ikhode kanje. The subject of the choice. Bonke abantu ndabona bazobengekho babhizi khona iphatha sibantu badala ubheke. Uma befika kulo hlanga umlinde baso bezodaba bezokuyisa. Bathi social academy babiza ngesosha. Bafika bebhe ibhanda bazanotha amagama oba. Change when you still care and follow Jesus. Sango lapho lincane, it's a narrow gate, you live things. Things ayithandwa inyama. Into that singafuna ukukholwa inyama, it's our flesh. It's our flesh. Unzima ukukholwa. Ngabuzwe ingane athi ngifundisa imfezo, fundisa imfezo. Athi ungibona ukusile ngokukhamba ngephansi ubona ukuthi ngeke engasile nami ngiyathanda ukujola ngikwazi uJesu akujola umzimba wami uthi kaNkulunkulu lo mzimba wami uSikazi wami kuphela but I love to join like everybody. I have no choice. Ngisithathe umfazi oyedwa like this. Fisa ngimthatha lo wazami ngithatha kuza ha because of Jesus Christ, because it's an arrogance. Incane sango lakho. It's an arrogance. Incane. Kodwa likhulu ngena bonke abantu and bakhulu ukuthola. Likhulu. Basume bonke bathi ngifuna ukukhonza kodwa ngiyifebe ngifuna ukukhonza mdawu, ngifuna ukukhonza ngenza yonke into. Abasume ngenyama, basume ngaba ngathi sisume ngokumuntu masala play or to serious. Because people they love, they understand Jesus, but they don't follow his ways. Imthetho yakho labangayifuni balaza ngisho ngokomdalo walaza eqiniso. Yabo bathola umzobe manje lapha ekhola sakhona ungeze ukhona hawo kodwa Mzobe hawo bese sithembile because people know the truth. Ngoba ngikhonzela unkosikazi ngikhoza ngisho nandana emphakathini ngipresenta ngisho nini ngathi ngibhede nani ngazi ukuthi ngibhedile and you'll be sorry lokungcono sakhona wazosilimaza nezingane zethu buyithemba lezingane zethu nathina buyithemba ungifundisa ukhonze ngisho umphakathi wonke angisumfundise manje shaka ngakho ngoba ngishobala ngibiza igama lekandla lami don't be uma ngishobala ngumfundisi wonke umuntu. I'm your pastor as well. I'm your pastor. Umfundisi umfundisi wonke umuntu. Ngisho ukubuza konke umuntu okwabe ikhansela likhansela khona bezokutshela ikhansela alo khansela ANC la we cancel it VIP we cancel la ngidiye we cancel for umxhaso unyanga ngisho mina ngikhanda ngisho VIP la ngimxhaso ngidiye ngiEFF la ngimxhaso because once you become a leader of all of us, not for one day. Fully verse straight here. Fully verse. ngokuba isango libanzi Ngokuba isango libanzi nendlela enkulu nendlela enkulu eyisekubhujisweni isa ekubhujisweni ukubhujiswa ukufa omnaphakade baningi abangena khona baningi abangena khona. That is the word. I'm showing you some machines. The scripture. Destruction. Bible ufika na John 10 verse 10. Isela ngalisi ngokweba nokubulala nokubhubhisa. In English, the thief come in order to steal, to kill and destroy. Lendlela bagijimela abantu ilide ebhujisweni ekufeni. Wathi Mzobe, kulongani bengibhekela kwawami. Bathi indaba ungafuna ukufunda. Awufundi ngani la? Ayibhayibheli iBhayibheli. Yonke into ekhona iyaphefumula. Even you uyaphefumula. Uneyimbobo zokuphefumula. If uNkulunkulu wefuna ukuthi wazokwenza ube noshemulu. Ukuze into ihlale kushemulu ube right. Ngoba ukubhema nje manje yonke into emapapeni you die. Ngoba lendlela ekhethile ilide kuphela. Destruction. You'll be distracted. Ngoba mudaba nje
Osela mudala bakhumula iphela. Awazi nokuthi ngane kaba, you don't even know. Hayi bendala ngeke nikuma the principal. Then it will lead to destruction. I'm helping you. Change your life. Don't live anyhow. Follow Christ when you still can. Don't ever think I said that. Don't ever think about they laugh what they're doing. No, they did not laugh. It's not true. These people, they have no choice, they have no peace. Amen. Because when you die, once you die, the person shall be down. Impact happen, I feel die like you. They've lived a life and they're not good. You can be among to rest in peace. You never know. There's no rest in peace without Jesus. Because there's a life, there's life after death. Ugofa is not the end of the road. You are a fool. There's spirit in the soul, unomzimba. Unomphefumulo, unomoya, oh Jesus. Unenyama, inyama yiyo le what you see. Umphefumulo, it's something like this. Unamakhala, unamehlo, unayonke, that is me. Umoya kimi. Umoya uphinde uNkulunkulu but your soul. Yiwo lo shawu ngaphakathi. Ubuhlungu lo ungabuzwa manje uma ngikuncinza. Ingakho uJesu azasenzele example yesitelesi nesicelo. Isicelo lasikhona sasingiyasha. Usha kanjani basingcwabile? Sazathi wazothatha shi take away. Wathi ngisho beef, urabe isigwili, wathi ngisho beef. Kule mngcwabe serious galo lithi emngcwabeni bekumnandi bekugcwele. Uthi umngcwabo bekumnandi umuntu ayeshe sesihogweni. Ufika go and read Luke 16 verse number 19. Read the story. You find out kunomuntu we-rich, kunomuntu we-poor, uLazarus. So wenelonto engenalutho. Lo munye wayicebile, wephila nice life. Enza yonke into ezamaphansi, enza yonke into yokuphumazisa endaweni. Mhlawumbe nezingane, you never know. Even now when he's living his life anyhow, but he died. Both of them, they will die. In the end, left, Long to Lazarus the call, she medical aid. Got medical aid, but says Jesus. It's people when I'm so in crashing, when I'm crashing, because you don't have Jesus. When I'm getting a vessel, and you try to a color is learning, not your house until you find Jesus. They don't have Jesus. They don't fight for their souls. Rights see beef, see the chicken, see the dog, see the stand. See what about you? Prepare this for you. It's all about you. It's about you, not people. Is responsible. Yes. Is responsible. It's good news in the message. Yes, it is in the message. While I'm touching Jesus, what is lead to destruction. Choose Christ who's happy on earth. Do this for you, not for nobody. Yes, that's the sort of down. That's the sort of preview. I think he feels it was. Guinea, I want to call. Wagons on the call. Forcing us in some man. Send the forward to much. I was very young at the time. In 10 years, I'm shadowing. So I was very young. I was still very young. Still very young. I've decided to follow Christ. Amen. Wakhala. Lo baba rich on a man, Kala. What's Lazarus?
Abraham ngiyacela manje uthatha uceza uqonda manje ulifaka olimini ngoba la ngikhona ngisho usha kanjani ukuthi ngizwabile ushanje simngcwabile nje ushanjani vula ilanga kusulo kusangana uthi ngiyeza namanje unkonze ngeke uyaya uqamba uya ngempela futhi la ekhona if washone ngakhona ukhona fire is waiting for you ngiyabona nje usungcwa utshilo sendibathi ngube mnandi kuthiwa nathi kusale ingubo ugqoke la ugqoka kuphi kushiwo ugogodela empilweni wena angaze ngibona yazi ngiyafisa ukubona umngcwabo wodwa ngiyebona baletha amanzi abandala Tshwa kula uyakhona ukuze uphuze bakuyashisa They don't do that abaphatha amanzi abandala baninja amayisi Lethi sinika wona kaJesu sinisiza ukuze libe nokuthula Ngishume ngelanga uma kwenze ukushona uthi thank you Mzobe ngiyabonga uma kwenze ushintsha uthi Mzobe ngiyabonga washela iqiniso uzange udlala awuzange ufune ukwandisa le marashada yakho ukonze le tendini usandise ngamanga futhi gcwele ufuthi abantu abanamanga lapha bayisihogwe lo ngijabula ngumfundisi ngabazali abaningi noma ngaba u30 noma ngaba u50 ngisho bonke labantu bayisihogwe anginamuntu nentombi abazali bami nje bagcwele ngisho abantu abangayizuli kungcono ngisho 4 but you going to heaven ingakho thina abafundisi usicharge nangemember yebona yebandla ngoba kenzeka abe nequla lebandla labantu abangakhona inkunzi zikhobo futhi uJesu abangamfuni ngoba kodwa abamfuni emakhaya bona la kuphuzo intanga abafundisi baba bahleba ngabafundisi baba bebahlala ukuhleba into vela kudubula umfundisi amsithi kube phatha umfundisi ephuzo iqhele buka wangisho ukuthi ba into ngisho ngathi ngebandla ngabuthi kuba ke right ngathi kusho ngihleba ukuthi ngiyothetha ku right la ngiyothetha ukuthi nje awunqale phansi phezulu awungephandla kuphela ukuthi But the point is, abantu awubazi banzima kanjani uthi nabazali nabazalwane. People they don't fear God, they don't care about God. uNkulunkulu wazothi bayafeba abantu abacabanga ukuthi ukufeba umuntu onentombeni ukufeba kusukela lokho. Ukufeba is to move from God ngoba uNkulunkulu ufebe lokho. Wonke umuntu osuka kuNkulunkulu abanye uNkulunkulu according to the Bible ufebe lokho. Ukufeba ukusoka inkolo kaNkulunkulu. Ufebe lokho. So now moya uNkulunkulu thank you. Feba kusibona kuba nentombeni ngivele qhabe bebe nethembeni bebe nabakhosana amaningi. Jesu kuphela sivalele nje nokuthi uma Jesus step again. 1 2 3 you are chosen. 2 China. We live this because of Jesus. Full verse standard, full verse like full verse skills. Kepha isango lencane nendlela iyingcingo eyisa ekuphileni. Isango lincane qhubeka thini? Bayingcosana abayifumanayo. Bayingcosana abayifumanayo. Isango lincane bayingcosana abayifumanayo. Isango lincane bayingcosana abayifumanayo. La ngoba silana ingathi kuJesu mhlawumbe ngahamba 5 kuphela. I'm not lying, I'm serious. Uqhaza iqamba ma search your heart. Search inhliziyo yakho ezisibuko zobona ukuthi hayibo yazi ngempela. Mhlawumbe uthatha ngenhliziyo. Phela ozonke umzali wakho uyise sigebengu. Umbulala. Mhlawumbe nje makhela kwamfundisha umbono kula. Futhi wazi besonto umuntu ongamkhulumisa futhi don't even care. Mhlawumbe esontweni kungakhulumisana besontweni yakwenza kodwa yakho. Ucabanga ukuthi ezulwini uyakuthi nendawo. Uyesonto ngqo. Uya lapho nje phakathi. Abantu abayizulwini bazathi onhliziyo abehlanzekile. Abangenaso labangenasimo. It's hard ngezulwini. You need God. John 3:16 singavana. It's hard yakho. Kunzima ukuyezulwini. Funa kusuka la ukuthi umfundisi wazwasho hayibo ngisendleleni encane nenkulu ngathi ngidle enkulu ngoba yonke into engenza ngisho nawo wonke umuntu uyayenza nje lento yenza uyayenza nje wonke umuntu uyayenza mina ngabafundi abangaba ngibabona yini ungafuna ukusiza yini ungafuna athi Mzobe ngiyathanda ukukhola kodwa manje manje ngikhonza nawe sofa ngeke ukuthi 2 3 kanti uzokuze ngizokuthola uKristu is not us
into uzoyisihobhele kodwa ufuna ukuyeka izinto. Qhubeka, funda, vala. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka. This is the way to go to Jesus. Ngokuba uNkulunkulu, that is God. Wathanda izwe kangaka. Wathi wanikela ngendodana yakhe eyodwa. Uma iBhayibheli likhuluma ngezwe, likhuluma ngami nawe. Uthina izwe. Ngokuba uNkulunkulu wasithanda kangaka. uNkulunkulu has already have a solution, and the solution is Jesus Christ. Ngokuba uNkulunkulu wathanda izwe kangaka. Sengifuna sisukume. Yes. Ngokuba uNkulunkulu wathanda izwe kangaka. Ngokuba uNkulunkulu wangithanda kangaka. Ngicela uyishaya isifuba uNkulunkulu wangithanda. Zishiwe uNkulunkulu wangithanda kangaka. Sengisho ngikhuluma na ngokuba uNkulunkulu wathanda kangaka. Ngokuba uNkulunkulu awuthandanga umfundisi, awuthanda ibandla likhe ibandla lifaka umuntu ezulwini. Akekho umfundisi ofaka abantu ezulwini, kodwa umuntu othanda umuntu nofela abantu, nomuntu wathanda abantu uNkulunkulu. Wathi umuntu umenze njani omonile, nomuntu ezisono, nomuntu ehluleka, nomuntu ekhuze, nomuntu ebheba, nomuntu enzo umuntu ungamenza njani amade ethakatha, nomuntu ekhuluma kabi ungamenza njani. uNkulunkulu uthande uNkulunkulu. Ngokuba uNkulunkulu waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. Wait. Uyangicela uthi ifamily icela ngaqala ngashinqeke. He was always good job. Amen. So it's ifamily ihlangene yathi ikhuluma ngabantu ungashiqeke ukuthi lezi zinto zimnandi usedele. Amen. Ngoba zona amlazi ngiyaqala awufuna umshumayeli test number 9 futhi ngapha. Yeah. Ushifeme bathi ifamily awungaqedi kodwa dazabantu. Nethuna tingathi sethulani abantu engazola. Manje kodwa la yapha athi kube izindaba eziningi. Yegate. Chapter 9. No, uzawuzifata. Uyabo. So uphuma kwafunda Mshumayeli chapter 9 verse 5. Mshumayeli chapter 9 verse 5 uqeda amavesi ambalwa. Yes. Ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayazi ukuthi bayakufa. Bayazi ukuthi bazofa. Akekho umuntu okhona la ongazazi usazofa. I love the Bible, it's very nice. Ingakho khona dala imshwalense khona kuhle bantwana. Khona osebenza lapho. Khona odumushwana. Khona osanama. Khona oqebelethu. Nijoyina lezo zinto ngoba niyazazi nizofa. Ukuze simngcwabe ngesizotha. Uma khona umuntu okhona la ongenawo umshwalense ongcwatshwa ngesizotha, you are wrong. Qala manje uhambe ujoyina ukuze usushonile singabe sibamba siyeka sikungcwabe kahle. Ongenayo imali zama uzongcwatshwa thatha 350 wambufa. Because government has provided for 350. Futhi imali isinyukile manje. Isizathu sinye. Ngizokutshela isizathu sinye why ngitshela isizathu wo. Nasi isizathu. Ngoba ngikunika uJesu usiza umphefumulo wakho. Ukuthi uphile ngaphakathi. uJesu umshwalense wakho. Kodwa nalo wenyama noyadingeka. Ngoba ngizoshonile sokuba sibiyeke. Singazohlanganisa inani. Ngoba usuka ngadala umshwalense. Ngoba uJesu uzophila ngaphakathi kanti uzofa. Futhi ngokuba abaphilayo bayazi bazofa. Kepha abafileyo asebeze bafa njengenu. Yes. abazi lutho futhi abasenawo umvuzo. Ngokuba ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele. Sizokhohlwa. Labo umuntu ozoniqhama ngami. Sizokhohlwa ngomshophi. Sizokhohlwa. Ngoba kodwa ngempilo bezobekazi, umuntu angazihamba la isimo sami sizokhohlwa lesinqa. Lovule mina lesinqa singolungile sami. Sizokhohlwa. Noma sube nefata sizokhohlwa.
ngisho nami umfundisi bazongikhohlwa uyongkhumula manje akose ngekushumana kwakho yekukhuluma kwakho yekimpandla yakhe ecobezela you will forget about it ngoba vele umuntu empandla right ngiyakho you will forget about it so yonke into yenza uzenzela wena don't do it for people so khohlwa yakho njengomandela esikhumbula njalo sicelebrate don't be like that so khohlwa ufike umuntu omusha Charles Mzobe naye siyamkhohlwa manje naye siyamkhohlwa khona usirele manje naye siyamkhohlwa ingqondo yabantu ifoka abantu bakhohlwa umuntu bakhohlwa yonke into yenza uzenzela wena do it for you don't do it for anybody do it for you uzenzela wena bazokhohlwa abantu for the verse ngoba ukukudlula kwabo sekukhohlwa ngoba ukukudlula kwabo sekukhohlakele uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile noma kuthiwa inhliziyo embi noma kuthiwa nothando noma kuthiwa inhliziyo enhle sizokukhohlwa nje bantwana Memphis. I was also called. Just forget about it. That's about it. What do you about ehambanathi? People will forget about you. Yonke into yenza uzenzele wena. Don't do it for people. Musuphriza abantu, musujabulisa abantu. Zijabulise wena. It's all about you. Then ngawe lento kuphila. Amen. Yaphela verse. Futhi abasenaso isabelo futhi abasenaso isabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi kwelanga yabo ngiyazawenzela umsebenzi kudla thina kudla amajita mawuthi umsebenzi umuntu osashona yena usuka akasazi lutho akasena mvuzo kudla amajita ayiphuzela utshwala usuke nemali eningi aphuza ibhadi sebekhohliwe abantu wena qhubeka standard 7 hamba udle isinkwa sakho hamba uyodla isinkwa sakho usaphila abantu ngentokozo uphuze iwayini phuza lewayini lakhe enengene yakhe inhliziyo enhle ngobunkulunkulu usavumile usebenza usushonile siyakhohlwa and there's nothing wasenzela yena noma singaza kusho sicela usibeke inhlanhla mangiyanda inhlanhla uzwashona ungazange ube inhlanhla ngathi uzwashona ngaze uthola inhlanhla uzomnyanda inhlanhla ngathi wena ungazange uzoyithola uzame kabanga ithola uzomnyanda njani uzusholile ayikho zama ukusebenza konke into ofuna ukuyenza usanamandla John 3:16 sivalele ngathi ngitsengathela uthina umndeni umnyama umndeni uthi angithatha 7 minutes ngiyothatha 2 ngemndeni sengathela futhi ngiyadla nadlala umndeni ngifunda ukugcina John 3:16 umndeni lokuthi angiqhubeka hayi ngemndeni funda ngoba uNkulunkulu walithanda izwe uNkulunkulu wathanda izwe let me repeat again ngithinde ngathandwa ngithinde uNkulunkulu wangithanda yes waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba ilona lowo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila webazalwane akabhubhi umuntu oseloJesu please bhubhi if you have Jesus let us all stand up on our feet suke nisemekeni yawo ufuna sonke sithandaze thank you Jesus hallelujah ngokuba uNkulunkulu wathanda izwe kangaka waze wanikela indodana yakhe yodwa kuba kube loyo naloyo okholwa yiyo angabhubhi kepha benokuphila okuphakade ngokuba uNkulunkulu
walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe izelwe yodwa kuba kube loyo naloyo ekholwa yiyo angabhubhi kodwa belophila ongephakade. This is the way, bazalwane. This is the way to find Jesus. Iyona indlela yongena ngesanga encane le to Jesus Christ. Nasipha amandla kuyahamba endleleni kuyakholeka kuyenzeka only if you have God. Hallelujah. Kekela sicimezeni ngiyafisa nje ukucimeza kwethu sizokuhamba wano. I thank God I found the truth ngathola iqiniso. Ngokuhamba wano I'm praying for my community. Sengifisa sikhulele i-community yethu. Sikhulele yonke ifamily yakanje. Ngeke babize bezela ngaphambili angibukisi nabo but wherever you are you can pray. Hallelujah. uNkulunkulu ayisize le family. Kuzala odokotela, kuzala othisha, kuzala amaloya, kuzala yonke into ukulabafihle. Bayifumane le ndlela ngokuhamba kwanu bathi sayithola le ndlela enguJesu. Hallelujah. Angena uJesu ekhala baqala busi kube khona ukukhanya emndenini. Hallelujah. Baqale benze zonke izinto ezinhle, badume emphakathini, badume ngendlela eright yokuthi bayakholwa bazana noJesu. Bangabazalwane. Ngiyafisa basithathe this opportunity as you are praying for them, also pray for ourselves. Sisikhulekele nathi ukuthi Jesu wangishiya nami. Ngifisa ukungena ngesanga encane. Umusho njalo nawo as isithanda siphama isandla lakho ukuthi mfundisi you spoke to me ukhulume nami. Nami ngiyafisa ukungena ngesanga encane. Isanga elikhulu sengizwele ngalo is lead to destruction. Kodwa ngifuna ukungena nesanga encane. Ngingena khona ngumama, ngingena ngubaba, ngingena ngugogo, ngingena ngusisi ngobhuti. Ngiyangena ngifuna ukungena nami. Ngifumane idlelo. I'm entering in the gates. Kala wonke umuntu uvula umlomo ezithandazo. Ushintshe ukukhulela ifamily yalandlovu. Ukukhulela ifamily yalandlovu ukukhulela nawe ukuba uNkulunkulu nawe akusize. Akusithathe ukuthandaza ngifuna uwenza ngeke ngilethe ngaphambili. Ngifuna ukukhulekele nawe uthi mfundisi ngikuzwile nami ngiyangena ngegates. Mina mzane ngisindiswa ngase-country club eThekwini. Hallelujah. Ngakhala inyembezi ngagijima ngama-toilet ngaguqa ngenyawo ngade ngizwe izwi elithi kuyakusiza ngani ukuzuzwa izwe lonke ubusulahlekelwa ukuphila ongaphakade. Ever since ngo-2004 ngithatha uJesu is still alive even namanje amandla akhe ngisawezwa. Amen. uNkulunkulu ngisabuzwa ngendlela amthanda wahamba nami wangifaka emshadweni ngisela abantwana ngisamthanda manje emphakathini wangakithi angakayeki hamba nathi uthi uJesu uyinkosi, uJesu ukhona, uJesu uyasindisa, uJesu yahambela ngesanga encane noma likhona elikhulu kodwa lencane likhona that lead to life. Funa uthandaze lo mthandazo. Pray for the family yalandlovu uyikhulekele nawo. Umusho njalo ngiqale ngathi mfundisi nami ngiyafisa ukungena ngesanga encane. Isho nomthandazo ngomsebenzi uJesu. Namhlanje ngizwile izwi. Ngasithatha isinqumo ngoJesu Kristu. Ngiyangena egatini elincane ukuba ngifumane ukuphila. Jesu ngiza nginjena. Ngiza ngehluleka. Ngiza nobona kwami. Take me as I am. Receive me as I am. Mold me. Shape me. Ngenze ngibe yinto ofisa ngibe yiyo ngoJesu Kristu Nkosi. If uthandazela umthandazo it's finished. If uJesu angabuya namhlanje and now we have chosen him, you are going straight to heaven. Secondly, prayer. We are praying for the family as well as we are praying for ourselves. The community yethu iyasihambanathi. Ngicela sonke sikhulekele la khona, khulekele umphakathi ukuthula. Kuzala abantu abanenhlonipho bazohlonipha omama obabili, ogogo abantu bazohlonipha, ngisho nogogo bazohlonipha, bazibasala ngisho uNkulunkulu, abantu abazohlonipha, abafundile abangafundanga, bonke sibe isizwe sihamba la sidume, sasivele kabi emaphepheni amaningi siduma ngokubulalana, saduma ngentero, asike sidume ukuthi awukho umphakathi onenhlonipho, respect njengomphakathi wasehambanathi. Amen. Asikhuleke sonke nasekhona. Father siyathandaza egameni likaJesu. Wonke umuntu uvula umlomo pray. Thandazela umndeni wakho khulele community nawe uyathandazela. Lakhula bahula basiya labahanta labahaya. Zela khula bahula sela bahanta labashiyala.
ikakhulu abasiya lamahula baba wethu ngcwele baba wethu namandla onke siyakhuleka emini egameni likaJesu waseNazaretha baba wethu namandla onke baba wethu ngcwele silethu umndeni wonke wakandlovu namaphethelo ngegama likaJesu waseNazaretha baba wethu namandla onke baba wethu ngcwele siyabakhulekela ukuba uNkulunkulu ongcwele bafihle egazini likaJesu waseNazaretha baba wethu ngcwele abasho kandlovu bathi ngihamba kanye kuNoah sayifumana inkosi egameni lesegazini likaJesu waseNazaretha athi uIsaya ngokufa kwenkosi uZiya athi inkosi ngayifumana athi umsila yengubo yakhe athi ugcwalisa ithempeli athi amakerubini amasherubini ayamemezela inebhekeline uthi ungcwele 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 uJehova wasemayeti uNkulunkulu ongcwele have them under the grace under the power of the living of the Lord egama likaJesu it is rather the name of the Lord it is a strong tower righteous run and are protected bafihle egazini likaJesu waseNazaretha baba wethu ongcwele baba namandla onke nawo amafamilies onke akhona khona abantu abangcwele ndawo khona abantu abankulu khona zonke inkomo siyabathandazela futhi omama futhi intombi futhi insizwa futhi obaba abazohamba bewesaba ijisi lakho ukuqala kokuhlakanipha ukumesaba uJehova uNkulunkulu ongcwele sikhulekela imindeni yethu yembose egazini likaJesu waseNazaretha baba wethu ongcwele baba wethu namandla bafihle ubambose egazini likaJesu waseNazaretha uNkulunkulu ongcwele sikhulekela umphakathi wasehambanathi obaba othisha odokotela abaphathi bonke abaphezulu abancane abangalutho nabawutho uNkulunkulu ongcwele abafihle egazini likaJesu ijisi lakho if I shut up heaven so that the sun will rain and send the locusts to devour the land and send the blood among my people for the Bible says that if my people who are called by my name will humble themselves and turn from the evil ways the Bible says I am the Lord I will hear from heaven and say rain upon their life upon their land I thank you God the humble and know they shall raise up a community they shall fear God I thank you God the humble and know I wish I would palace they shall fear God the humble and know I wish I would have been Jesus they should fear God I come to the Jesus waseNazaretha libakula bashaya labakula bahaya labakula bashama labakula bashamaya yakona basiya labakula bashama labakula bahula yonke imimoya that's called destruction yonke imimoya elama destinies elesasa lengane lenzingane zifidamiswa lenzingane zifidamiswa weNkulunkulu ongcwele sathana esamemezela lokuNkulunkulu ongcwele ngohamba kweNuhu abifuka abantu uNkulunkulu ongcwele abazosaba uThixo adamabandla yanti uNkulunkulu yanti kingdom of God egama likaJesu futhi uhlobo empatho ehambanathi ezoba influence yokwesaba uNkulunkulu kulo mphakathi wasehambanathi lothengathi namaphethelo weNkulunkulu ongcwele siyabonga impela usizwa njalo egameni likaJesu waseNazaretha ijisi lakho kuyadlula izulu kudlula umhlaba kodwa lakho limile ungaphakade phakama uNkulunkulu kaSimoni phakama uNkulunkulu lamandla onke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyabonga Jesu siyabonga ukufihla lo mndeni onke egazi sokuthula every spirit of stress and depression we fight against egameni likaJesu Kristu bakuthula lewumndeni baqinise ngenduduzo epheleleyo sibonge uNkulunkulu ongcwele umphakathi wethu ukuthi soba nokuthula yonke uhlobo lamadimoni emimoya
that was fighting against their destinies. Hallelujah. And Bapuze, living anyhow. Siyakola, and we know because as we have prayed, see community, God shall give us victory and we shall be victorious. Because the Bible says whatever that you bind on earth shall be bound on heaven, whatever that you lose on earth shall be loosed on heaven. Father, we thank you for what you have done in this house. Jesus Christ, we bless your name, Jesus. We bless your name. Siyakuthanda kwengcwele. Phakama njalo izibuye Nkosi. Jesu Kristu sobuya. Masinyana. Siyabuyela siyabonga. Amen. You are Alpha and Omega. We worship you, my Lord. You are worthy to be praised. Amen. Ngiyathokoza lesikhathi leso. Sicela umndeni. Hallelujah.